Africa my continent ise-Africa. Angizukudonsa ke namhlanje u-Transport Month, i-Transport Month October. Makuyi-Transport Month kunemiyalezo siyagqugquzela. Umyalezo omkhulu uthi akufike wena ekhaya hayi message nezikhwama. Nenzani eSouth Africa? Nenzani ezweni? Hle nodadewethu la. Dadewethu wake wafika kini umyalezo nezikhwama losikhuluma ngawo? Yes, kwakwafika umyalezo ekhaya nezikhwama kwangafika mina. Sefika nje umyalezo ukuthi lowo ayisekho indaba yakhe. So wagcina sekufika ke ekhaya ke umyalezo nezikhwama. Awusithathe tu sisi. Ufika nini umyalezo kwenzakalani kwangolwesingaki kwakwenzakalani awusithathe tu. Umyalezo ufika ngom ufika ngesonto ekuseni ngoba mina ngilimala ngomgqibelo ebusuku. Uma ngilimala ngomgqibelo ebusuku ngehlelwa ingozi yemoto la eBallito, between eBallito neStanker. Ingozi ke yemoto ke ibangwa yini ilento yokuthi ene mhlawumbe asiwuhloniphi umgwaqo nezinto ekufanele izimpawu ekufanele siyibeke emgwaqeni azikho ngoba imoto eyasiphazamisa imoto eyayifele emgwaqeni but kungekho i-triangle isign le ekhombisa ukuthi phela ke kunento iba bheka khona into engaphambili engalungile. Yes, so ke imoto thina siyahamba nofiance wami nomndeni imoto ke sithi usegwema le moto ngoba isebusuku ngithi after 10 yena uzama ukugwema le moto mayethi uyayigwema le moto kanti emva kwethu kunemoto ine speed nayo kakhulu le moto ke yasidudula ke yasithatha yayosifaka kwi opposite direction thina sibheke ekhaya eshowe lezi social manje eziza eThekwini. Izulu izulu liyakhifizela sekulate futhi kungabo 10 umgqibelo ebusuku. Yebo. Tshela umuntu njengoba nisuka eThekwini niyaphi niyele ekhaya kunani sibeke esithombeni. Okay, ngesikhathi sisuka eThekwini ke siya ekhaya, ekhaya kithi seshowe. Sisuka la ekhaya kithi kaMashu. Ikhaya kubo ka fiance wami isemlazi. Ikhaya lakhe ke yena ke lise eNkandla, mina ikhaya lakithi likaMashu elinye liseshowe eNgudwini kaShayinja. Yes, enkosini uNdabezitha ubanga indoda akasekho ke nokho emhlabeni. So ke masihamba inhlelo zethu zinhle nanokuthi ke sasingaqondile kahle kahle ukuba ndawonye ngaleso sikhathi kwangafanele vele ngoba ngaleso sikhathi sihamba ngangihamba nofiance wami nomntwana nomkhongi owumfowabo omdala nengane kabhuti wami ke injongo yabo ukuthi ngoba kwasekulethi kwaze kwaba ne-delay ngingahambile kwaze kwakuthi ene ke manje asale sesihamba kanye kanye ukuze balalele kudadewabo eNyoni khona udadewabo owayeganele eNyoni. So benzela ukuthi ukusondezela ukuthi ngoba ngakusasa babezovuka abakhwenyana beyovela kaZulu ngalezo inkomo ababezovela ngazo. So ke ngapha ke ngakithi emakhaya abakhwenyana bafika ekuseni. Babezofike bangiqathaze-ke nami ekhoneni bese behla ke beshona eNyoni ukuze balelele kadadewabo bavukele ekhaya kithi kwaZulu. Babezofike bezocela noma bezoqedela ukukhonga? Babezokhonga sho ukuthi kwakuzoba se angazi ke phela inkomo ngoba babephethe inkomo zemali. Angazi ukuthi ene ke babezohamba bagcinephi ngoba uhambo lwalethu ukuthi ene ngoba wasola ipromotion eCape Town. So kuwukuthi ke angeke azahambe nami nabantwana nje kube ngathi siyakipita. So ke kwakufanele sihlonipheke naye wayethi ufuna ukuhlonipha umuzi kaZulu ukuze mayehamba nami kodwa azi ukuthi ene ukhokhile ngangalokho wayengakukhokha bese ke kuba nalowo mshado ongangalokho kwakufanele wenzeke. Bese niyahamba. Bese ke sihamba ke sazi kodwa ukuthi ene la sihleli khona asikipitile sihleli ngasemthethweni ngoba phela sihlonipha ukuthi eNkandla singabantu basemakhaya sobabili bona basuka eNkandla mina ngisuka ekhaya eShowe. Yes. Okay, buya ke manje ke. Susitshelile ukuthi kwenzakalani niye ekhaya vele kuzoba necece elincane. Right. Ngosuku lwengozi siyenzekile ke ingozi imoto isinithathile yanishonisa le. Umonakalo owenzeka lapho ungakanani usithathe ithula? Ey, umonakalo ke waba mkhulu kakhulu ngoba kuleyo ngozi leyo ngangingekho aware ukuthi ene ufiance wami usehambile emhlabeni. Ngoba sagcina sikwi opposite direction into engangiyibona ngawabona ngiyakhumbula ama trucks awu4 ayegibele phezu kwethu nezimoto ezinye ezincane. Manje mina ke mangithi ngiyabheka, ngoba ufiance wami wavele ngambona esese esephume nge-windscreen, ngiyambona. So manje ngizama ukuthi ene ngimsize, okungenani ngimphule down ahlale kahle, ngoba yonke le part yakhe yayisinga ikwi-windscreen, elengela ngaphaka ngaphandle kwi-windscreen. So ngithi-ke ngizama ukusukuma, ngithi ngifuna ukusukuma ngikwazi ukumsiza, ngimlekelele. Uma ngithi ngiyasukuma, angisaboni ukuthi ene kanti sekonakele nakumina. Uma ngithi ngiyasukuma, ngizwa unyawo lwami kuyasinda, nangala uyasinda. Ngicabanga ukuthi mhlampe-ke khona, ngokwengqondo ngangitshethi mhlampe khona into engicindezelile phansi, kanti akukho lutho olungicindezele, sekonakele. Uma ngithi-ke ngiyazama, ngiyabheka ukuthi konakelephi, uma ngithi ngiphakamisa umlenze waka-right, ngithola ukuthi umlenze waka-right usuhleli wodwa lapha nesicathulo, which means sekusele umsipha la osuhlanganise umlenze wami nesicathulo. Uma ngithi ayi, kusho ukuthi ingqondo ingasho ukuthi and njengoba sekunje nalona ngizokwazi nokusukuma. So ke ngithi hayi, awuthi ngizame lokho ukuthi ngisukume ngalo, kanti nawo lona ke waka left wona wawulimele kakhulu, njengoba wawuhlafakile isicathulo ke sona ke saphuma sahlala lapha nje lapha eceleni phambili ke. Kwawukuthi ke ayi ke, imilenze yami isinqamukile yombili, ufiance wami uselenga ku windscreen, ngoba ngibone ngoba sengizama ukusukuma. Mase ngemuva ngiyezwa ubhuti omdala, umfowabo wayewumkhongi wami, uyakhala ngemuva nengane kabhuti wami yentombazane. Uboy ke sihamba naye omncane, umfana wethu omncane wayena 3 years 8 months ngaleso sikhathi. Uthule yena, ngoba ke ingqondo angingitshelanga ukuthi naye sekonakele kuyena, ngoba kwakulate, ngiyitshela ukuthi usalele. Kanti kuze kufika ama paramedics, mayefika athi ke mina azongiphuthumisa esibhedlela ngoba ngophe kakhulu. Nakhona futhi bangitshela ukuthi i-ambulance ngeke isakwazi ukungisiza, sekufanele nje kuphuthuma uphephela ozongithatha ungiphuthumisa esibhedlela e-Addington. uNkulunkulu wenzele enye into isikhathi kwenzeka yonke le movie, ingqondo ayihambi. Lutho, ingqondo ayihambi, ngoba into engayenza, sengibonile ukuthi sengilimele kanje, ngavele ke ngabanikeza wonke ama contact details abantu ababangabathinta. Ya, ngabanikeza ke ama contact aka fiance wami kaThusi, ngaphinde ngabanikeza ke ama contact kabhuti wami wakithi ke kaZulu, ubhuti wami uVuselelo, ukuze bakwazi ukusithola ke. Ngihambe ke, mawufika futhi uphephela, ngesikhathi wehla uphephela kwavele kwavuka ingoma kimi, ngadumisa. Ngadumisa ke, ngangingazi ukuthi ngidumisa out of what, kodwa kwavuka nje lo mhlabeleli uthi, "Ngibonga inkosi yaphezulu kanye nezingelosi ekhaya ezulwini." Ngahlabelela waze wehla uphephela. Ngesikhathi wehla uphephela kimi yaqhubeka lento yendumiso, kungathi angidumisi futhi ngedwa, kungathi kuneba kunesixuku engidumisa naso. Ngadumisa ngathi, "Sengibonga inkosi yaphezulu kanye nengelosi ekhaya le." Ngesikhathi wehla uphephela yanyuka indumiso, ngezwe igiya linyuka le ndumiso, waze wazothi cha baba. Babengithatha bangifaka kuphephela, bangiphuthumisa esibhedlela e-Addington. Noma ngikuphephela iyakho iqubukile le ngoma, ngiyahlabelela. Mangifike e-Addington sebeyaphithizela, bangithatha ke bangifaka etheatre ngaso leso sikhathi. Wathi udokotela, "Asikwazi ukulinda umuntu ozokusayinela ngoba ushophe kakhulu." Shuthi base bephuthumela ukuthi bavimbe ukopha, kwase kufanele ke baqedele izicubu lezi ezayisele, bangi-amputate kahle, bangijoveke. Ngadumisa ngaze ngangena etheatre, lokhu ngihlabelela umhlabelelo owodwa futhi. Ayikho lento kimi ukuthi ene ingathi ngingedwa la, kodwa ingathi kwakunesixuku engangidumisa naso. Ngaqeda lapho futhi ngaqhubeka, noma sebengi-amputate-ile, ngaqhubeka ngadumisa, ngoba ngiyakhumbula it was 20 past 2 in the morning, ngibona sebeqedile ngami etheatre, sebengibeke eceleni. Manje ngiyabuzwa kubona ukuthi ene uphi ufiance wami, bapha abantu ade ngihamba nabo. Kwasho ukuthi impendulo bathi hayi, babathathile bawahambisa esitenga eduze, kodwa bazobabuyisa kusasa. Kwawukuthi ke indumiso yami iyaqhubeka ngaze ngazongena ewodini. Mangifika ewodini ngiyaqhubeka, ingqondo ayingificwa yisimo sekuthi ngikube kwikhoma, cha. Kwaze kwasa ke, kwafika, ngoba I think kwako 7 mabengabona o8, ngafibona ke sekufika abazali ke, ngoba bakwazi ukubathola. Umfwethu waqhamuka eseqhamuka nobaba omncane, ubaba wami-ke wayesengasekho umntwana ongizalayo. Kwase kukhona umntwana ubaba omncane owesithathu kwababa okwakuyena ozofike ezomukela abakhwenyana ekhaya ngakusasa ngesonto. Wafika-ke sefika nomama-ke um nabanye abafowethu. Kwasho ukuthi ngiyakhumbula umama engena esibhedlela ngoba base bengikhavile akukho la ngangalimele khona isekhanda isebusweni umzimba wonke ngase ngivuvukeleke nje sengibozwe ngento eyayinkulu ngiyacabanga ukuthi babenzela ukuthi ngingathunukali kusho ukuthi umama wathuswa kubona lelo shidi elikhulu elimhlophe naleyo nto le eyayi angazi ukuthi yayiyini kodwa eyayingibozile wavele wawa lapho-ke wasakazeka phansi esemnyango kodwa-ke bam-athenda-ke esibhedlela wabuye-ke waphaphama-ke. Okay, imessage ihambile, ukwazile ukuthatha imessage wabanikeza ama-paramedics obani, right? Yes. Bakwazi ke manje ukuhambisa imessage ekhaya ukuthi kunomonakalo oswenzekile. Yebo. That's one part. Yes. Imessage esisuka ekhaya ke manje iza kuwena ngoba uhleli ngapha. Ifika nini ekutheni abantu abasenhlizweni yakhe abasekho? Yafika ngosuku kwase kulwesithathu. Nakhona babengafuni ukungitshela, ngicabanga ukuthi ene yayi babesaba ngoba ngangilokhu ngibuza Monday morning, ngabuza ukuthi ene kanti baphi, anibabuyise ngani, nami ngifuna ukubabona lapha abalele khona, ningihambise ngiyobabona. Hhayi, belokhu beshaya-ke bengincisha amehlo, ngaze kwaba kumina ukuthi no, uma bengekho ngicela ningitshele iqiniso, ngoba ilapha kwabuka lento ukuthi ene kwakungenzeka noma yini, kwakungenzeka basinde, kwakungenzeka futhi bangasindi, ngoba yathi inhliziyo yami, uNkulunkulu uma kukhona ongakwenza kwenze manje, uma ingekho Nkosi into ongayenza sengiyozwa ngawo ukuthi akwenzekanga lutho, ngoba yayikhona into kungenzeka ukuthi uhambile ngoba wayengophi lalingekho igazi, kodwa ngiyazi ukuthi umuntu uma elimala ekhanda kuyenzeka ukuthi igazi licophele ngaphakathi. Yes, so ke kwaze kuba ukuthi ene-ke baletha-ke i-social work, lokhu iqhubeka-ke izama ukungiconvince, ngathi mina no, uma ukuthi akasekho ngitsheleni-ke. Kwaze kuba ukuthi-ke bayangitshela, bathi hhayi siyaxolisa, bekungekho lula ukukutshela. I think it was Wednesday ngalelo langa. Nakhona-ke futhi wangisiza uNkulunkulu, ngoba ngithi ene yabo uma ngakwazi ukumukela kwisini la kwenzeke khona ngikuqubuke leya ndomiso, noma sebengitshela-ke kwabalula ukuthi oh hayi ngiyabonga. Ayikho, yayingekho vele into engangayenza, yayingekho nje nento engangayishintsha, ngoba into engayibona ukuthi sometimes uma ulimala kungenzeka kabili, njengoba wayelimele ekhanda mhlawumbe isimo sakhe kube kuthiwa wasinda, mhlawumbe wayezoba sesimeni esibucayi kakhulu. Nomntwana-ke bangitshela naye ukuthi naye ushonile, kanti ngesikhathi silimala ngangitshe yena ulele mhlawumbe uzumekile, mase bezongitshela ukuthi ubaba wakhe akekho nomntwana akekho, kwaba buhlungu-ke khona kakhulu. Bangitshela ukuthi yena abasindile umfowabo owubhuti, bese kuzoba nongane kabhuti wami yentombazane engangihamba naye, bona bobabili basinda. Shuthi indaba yayingathi njengomndeni. Yebo. Sure. Okay. Hey. Umyalezo uma sebezofihlwa ukhona noma awukho? Angikwazanga ukuya emfihlweni wabo ngenxa yesimo engangikusona. Sasisibi kakhulu kakhulu, ngangisavuvukele ngopha, senginuka ke manje. Umzimba uyaqala manje uyabola, sengiyanuka nami, sengiyalizwa iphunga lokunuka komzimba wami ngoba izilonda zivulekile. Bayazama ukuyiklina kodwa ivumba likhona lapho. Ngiyabona futhi ngesikhathi bengiqaqa amabhandishi mabethi bayangiklina, no hayi kuyanuka. So ke ngaleso sizathu ke kwakuse fresh kakhulu, angikwazanga ukuphumelela emncwabeni wabo, ngoba nomntwana bamthatha wangcwatsha kanye kanye nobaba wabo ekhaya eNkandla. Wena waze waya nje usuyovela sekukudala? Ngaya mina after a month, bangicelela i-pass out, ngahamba ke bangisa khona ke eNkandla, ukuze ngase ngiyobona nje amaliba abo. Ngabona ukuthi ayi nangu umntwana nangu baba wakhe balele ndawonye. Asibuye, uthe imilenze igcine ingekho? Mlenze yami ke ayikho. Kodwa ikhona? Hayi, kodwa ikhona le ngiyibolekwe yizulu enginayo. Limlenze yasala eBallito ku-N2? Imilenze yami yasala eBallito. Between iStanger neBallito ku N2 lo N2 one. Hayi ngeke. Senzela abantu bathi bazothi khona lemlenze. Ayikho. Ayikho. Ayikho lemlenze le. Sengihamba. Ubolekiwe lena. Lena ngibolekiwe, ngibolekwe yizulu le lemlenze le. Ngifuna ukuma kahle. Usebenzisa manake. Lemlenze akusiyo yakho. Eh eh akuyona yami le yokufakela. Yokufakela. Yes. Right. Ha before umukela kanjani manje ngiyakubona lokho kumukela kobuhlungu kade uhamba nomhlabelelo umukela kanjani manje empilweni ke sesiyabuya empilweni abasekho abantu abathandiwe kwaphela nosuku olwaluzoba mnandi nawe ngapho uyazabalaza awunayo imle ithatha isikhathi esingakanani ukumukela yonke lento evele yenzeka ngesikhathi esisodwa? Ngicabanga ukuthi kwamukela kwami kwaba nje wona first uday 1. Day 1. Day 1 ngamukela. Okay, ngihlephukile sengisihlephu which means njengoba ngihlephuke kanje angisezukuphinda ukwazi ukuhamba. Okay, mase kuzophinda futhi sengizothola futhi after 4 days ukuthi ene no fiance wami akasekho nomntwana nakhona ngaphinde ngamukele. Sekufanele ke manje ngamukeleke manje ukuthi ngiyoqala umhlaba omusha. Ngoba phela ngigcine mina ngithi ngiphume ngifake iqhoks, ngiyintombazane ende ngiyawathanda namaqhoks. So mase ngizobuyela ekhaya sekufanele manje ingqondo yami ke manje ngiyisize ngiyisebenze mina ukuthi uyazi njengoba uye ekhaya kaMashu, kaMashu itoilet lisemnyango. Umnyango wasekhaya kaMashu awukho accessible for i-wheelchair. So ngizohamba kanjani? Iqale lento ngithi okay ngoba lento isishintshile ngisesesibhedlela angizakhe mina. Ngisesesibhedlela ngizamukele ngibone ukuthi okay njengoba umnyango umi kanje ekhaya i-wheelchair ikhanjwa kanjani nge-wheelchair. Ngazi trainer ngisesibhedlela ngathi mangiphuma la ngifuna nje ukwazi ukuyimela noma ngisekhaya ngoba uma wami ngithi besekhaya esho ehlala khona. So mangiya laphana khona ubhuti ubhuti naye wayebuye ahambe ahlale eMlazi kodwa ekhaya khona mina. Manje ke ubani ozongisiza la? Kungcono ngiyisize mina la ngamukela ukuthi lesi simo akazi kwazi ukushintsha kodwa ngoba ngiyaphila nezwi likhona ngizokwazi ukuma. Ngalesikhathi kwenzeka yonke lento uyatohoza utohoza usebenza abahlale phansi ngazo lemlenze lelo iphinde futhi ibe nengcindezi isicindezele hlale phansi. Utohoza phi uma utohoza utohozi? Ngaleso sikhathi ngiyasebenza, ngisebenza eSpringfield kwenye ikhampani yayibizwa ngo-Action Bolt. Oh yes. Yes, la eSpringfield. Wenzani lapha eSpringfield? eSpringfield ngangiku ku sales department. Okay. Yes. All right. Ma ubuya ke uyabuyela khona noma usufuna uqala ipage elisha? Ayi ngabuyela mhlambe after 6 months kwasho ukuthi akukho lula nakhona. Ngoba esibhedlela ngithi angihlalanga kakhulu. Ngicabanga ukuthi into eyangenza futhi esibhedlela ukuthi ngingahlali kakhulu. Ulungile myeke myeke lokho. Into eyangenza ukuthi ngingahlali kakhulu ikhona lokhu ukwamukela. Ngoba more than anything i-acceptance ibalulekile ngoba ukube mina ngisamukelanga isimo ngangeke ngikwazi nokushesha ukuthi ngirecover ngisesibhedlela. So iphilisi elangisiza ukwamukela isimo esengisekusona. So mangiphuma ke sengiya ke hlale leso sikhathi leso uyangithatha ifees lokhu ngiphindisela esibhedlela. Esibhedlela ngahlala only 8 weeks which means 2 months. Ngahlala lo 2 months ngaphuma ke ngadischargewa. Nangifika ke ekhaya ke isimo sinjalo sengiyitrainile vele. Hamba isikhathi ke phela ngithi ngiyasebenza ngibuyele ke emsebenzini la ngangisebenza khona. Kwasho ukuthi phela manje bengihamba ngesitimela ngisuka eKamashu ngigibele eDuffs Road ngehle la. Lapha eThembe ngaseThempele wakwehla. Ngangehla eKenville. eKenville. Yeah, ngaseKenville. AseKenville, yes. Sehle ke sinqamule singene phansi la eSpringfield Park. Into ke eyangishaya ke angisazokwazi phela ukuya esitimeleni which means sekufanele ngiqashe imoto ezongithatha zonke izinsuku ngisemsebenzini iphinde ingibuyise. Kwangishaya kakhulu ke ngagcina ngidecide ukuthi hayi angivele ngiyeke. Ngangingenankinga yokusebenza but ngangishaya into ye-transport. Ukuthi njalo Friday kufanele ngikhokhele imoto eyayibiza ke nje ngaleso sikhathi yayu 500 rand ngeviki kwakungekho lula ke. So ngadecide ukuthi ngivele ngiyeke ngayeka kanjalo ke emsebenzini. But nakhona bafike bangamukela nje ukuthi no ungakwazi ukuqhubeka sizobona ukuthi ene yomuphi umsebenzi ozokwazi ukwenza. Qhubeka sibese sizofika ekutheni uyahlupha lokhu uzwa kodwa akunalutho. Nalutho, uyathanda naye ukuhlala nabantu abadala futhi uyathanda ukuzwa nolimi esilukhulumayo. Into impilo ukuvuka uyibambeke manje, athi uyibambele manje. Suyekile ukusebenza lapha eSpringfield. Yes. Kuthini uqhubeka pha uqhubekela phambili? Qhubekela kamphambili ke ngihamba nalento yokuthi uNkulunkulu uzobona ukuthi ke manje lo mntwana engisele naye cause ngaleso sikhathi wayena 7 years uzophila kanjani kuyena, kufanele ngiqhubeke ngibe umama ngimsupport. Ubaba wakhe akasekho manje, uhambile. Impilo ke ithi ke mayingibeka ngisakhona ukuya emsebenzini, ngizokwenze njani? Yasithi okay, ake ngizame ukuqhubekela phambili ke ngezifundo engingazenza ukuze ngikwazi ukuthi ngenze umsebenzi ozovumelana nesimo esengikusona. Ngiyakhumbula ukuthi ngaleso sikhathi ngangikhona nga emva kokuthi sengiyifakile imilenze, because imilenze ngayifaka after 8 months. Ngakwazi ngaqinisela nje, kwakungekho lula, kwafanele ngiqinisele ngoba into yayithi kimi njengoba ngihleli phansi angikwazi ukuhlala kule wheelchair. Uma ngithi ngibuka abantu phambi kwami bamile, mina ngisakwazi ukuma, angisazi nokuyibona uma ngigqokile ngisenayo ifiga noma ngisenayo, sengiphelela nje kwi-wheelchair. Leyo nto iyangisiza ekutheni ngicela ukuthi nisheshe ningifake imilenze. Ngathi ngayifaka-ke imilenze, ngasukuma-ke, nganede ngakwazi nje ukusukuma. Ngathi ngizoligibela ibhasi elisuka KaMashu liye ePinetown la engangenza khona i-office administration diploma khona ePinetown. Ngahamba ke ngebhasi la kamasipala, ngiwe, angithi angikakabi nayo ibalance, angakajwayeli. Noma ngithi futhi ngizama ukunyakaza, kubuhlungu ngohlobo olumangalisayo. Angithi manje akusanyatheli mina, senginyathela ngamathambo manje omabili. Angithi ngisikiwe ngezansi kwamadolo, so uma nginyathela nje mina, even now uma ngihamba nje ngihamba ngamathambo. Imilenze lokufakelwa ngiyifake phezu kwamathambo, which means ibhalansi yami isemathanjeni. Ngihamba-ke ngale bhasi amasipala. Ngenhlanhla ubaba khona, ubaba wayomakhelwane khona KaMashu ka-E, okwayithiwa ngubaba uNcamo, wayengilekelela kakhulu-ke nje asinese isima ngilinde ibhasi ngize ngikhona ukwazi ukugibela-ke. Ngelinye ilanga ngiyakhumbula ukuthi ngathi ngiyagibela, iy'nduku zasakazeka phansi, imilenze yami, iy'godo zami zasakazeka phansi. Bangicosha-ke ubaba uMncamo, ngaqhubeka ngagqoka, ngahamba ngebhasi. Ngayiphila-ke le mpilo unyaka wonke ngifunda ePinetown ngingena choice. Ngibekezelela lobo buhlungu. Mase ngiphuma eklasini fanele ngisuke la ngikhona ngihambe ngerenk ePinetown esiphithiphithini esinje. Nakhona-ke nje ngangiphila impilo yokuqinisela, ngilale inhlungu ngingazazi igama lami, kodwa-ke kwaze kwaba la. Ngaqhubeka-ke, ngasuka lapho-ke ngaphuma. Imiphumela engangiyithole khona-ke kusho ukuthi ngaphumelela kahle kakhulu. Ngiyakhumbula ukuthi ene angazi Mishek not, sengikhohlwa ukuthi konje ubani wayewo undunankulu ngaleso sikhathi, sengikhohlwe ilokhuza Kube khona ubaba uNdebele. Kwakubaba uNdebele, yes, ngaleso sikhathi. Sahamba ngesikhathi siyo graduate ke, kusho ukuthi imiphumela yami yaba mihle kakhulu, base bayangithatha bangisa e Ladysmith eMnambithi. Kwathiwa ngihambe ke ngiyokwenza ama practicals khona. Mind you, anginayo imilenze, ngihamba ngama crutches, angazi muntu nala ngiyosebenza khona. Kufanele ngenze ama practicals khona for unyaka wonke noma u6 months. Ngithi nje ngizohamba, uma wami athi, "Ayi, uzohamba kanjani usesimeni esinje?" Ngathi, "Hayi, ngizohamba." Ngaphila ke lempilo yokuqinisela, ngaphila lempilo yokuthi ngamukele, kodwa ngifuna ukubona umntwana wami efunda, ngifuna ukuyibona nami impilo yami iqhubeka. Ngafike eMnambithi, kwakuyisekhweni likababa uNcamo lo wayengisiza Oh, kamasipala. yibhasini, senze Yes. emabhasini, yeah. Wangifunela ke, wangicelela indawo ekhweni lakhe kwaCele. Bangiphatha kahle kaCele, bangamukela ngoba naye umama uNcamo wayengamukele nje, babengamukele bonke. So ngahlala ke khona ke, ngawenza lo 6 months la ngihleli khona, sebeyas understand isimo sami, kodwa kunzima. Ngase ngithi hayi, angingabagqilazi, angiyitholele indawo yami nami, ngoba phela kugcwele la mzini. Ngifunela indawo yami la kufanele uma ngiyokha amanzi empompini ngiphethe lama crutches, ngihamba ngawo omabili. Angikwazi ukufaka amanzi angaphezulu ka-5 litre, ngikwazi ukuwaphatha la manzi ngiyowakha empompini ukuze ngikwazi ngendlini ngiyogeza ngala manzi. Kusho ukuthi kufanele ngiphindele kabili empompini, kufanele ngiyiphekele la, kufanele ngikline la endlini, kufanele ngiwashe la endlini, kufanele ngiphume ngineke iwashing la endlini. Konke lokhu ngikwenza ngingedwa, ngihleli ngedwa manje emqashweni eMnambithi. Nakhona uNkulunkulu wangithwala. It wasn't easy, but it was worth it. Kwangisiza ke kakhulu ukubona impilo yami ukuthi ngakusasa ngifuna ukubona ngiqhubekela, ngifuna ukuthola amandla amasha usuku nosuku, ngifuna ukubona i-improvement ikhona yini lento ila engqondweni, because i-mindset yakho uma ingavumi nayo, which means nawe awukwazi accept, and i-mindset yakho iyakwazi ukulunga, ngoba ingqondo yami kube nayo ngayivumela ingabi sesimeni, ngangengenze lutho, futhi nganginesizathu sokuthi ngizohlala phansi, abantu abasi-understand isimo sami. So ke ngangayonake le nhlobo kuze kube manje, angifuni umuntu ozo-understand isimo sami. Mina isimo ngifuna si-understande mina ukuthi imina lo uLondiwe. Mangisukuma phansi ngithi, uyazi ukuthini wena Londiwe, njengoba uhlulelwa ukuthatha u-5 litre wamanzi ngisemnambithi, uthi uzothathwa ubani? Asambeni-ke Londiwe, thatha iy'nduku zakho manje, siye empompini, sokha amanzi. Nala ngikwa khona amanzi, indawo ithe kancane, igceka liqondile, but-ke ngawuze ngawuqeda-ke lowo nyaka ngise eLadysmith. Ngenza kahle kakhulu-ke nabo-ke, kwacaca ukuthi ngoba umfana lo mncane omdala wayesele kaMashu ekhaya, kwafanele nje ayi ngibe ney'zathu zokuthi angikwazi ukuqhubeka. Babefuna ukungi-offerisha umsebenzi o-permanent kwi-office administration. Ngabuya-ke ngazo kaMashu-ke, fika kaMashu, kuma wami kwayekhala, kwakungekho lula ukuthi umntanami uzohlala kanjani eMnambithi wedwa esimeni okusona. Ngathi nje ngangibatshela nje ukuthi hhayi, ngizozama, kuzokwenzeka, uNkulunkulu uyazi ukuthi kuzomisa kanjani. Ngize ngiyiqedeke leso sikhathi leso, ngibuyele kaMashu, uyaqhubeka impilo. Ngathi nje ngisekaMashu, ngisanda kubuya, ngivele ngifonelwe omunye umlungu wase-Reserve Bank. Angimazi, angazi i-CV yami uyithathephi, kodwa nje bangifonela bathi, ene sicela uzokwenza i-interview Monday. Kwakuyi-weekend, kwaku-Friday, Monday ngavukela-ke e-Reserve Bank, ngahamba ngenza i-interview. Kwathiwa mhla ka-1 kaDisemba woze uzoqala umsebenzi. Ngaqala-ke e-Reserve Bank, ngasebenza as a telephonist, ngasebenza khona, ngisebenze khona-ke for 10 years, uNkulunkulu engithwele njalo. Ukuyaqala la ukusebenza e-Reserve Bank, ngathi ngihamba nge-public transport, ngibela ibhasi, ngihamba ngematekisini, ematekisini abafuna ukungibelisa. Uyibhedini. Enzima bona noma bengangigibelisa, kodwa isihluku engangihlangabezana naso, okokuqala nje, ntambama ama queues ema-rank, manje babona lo sisi uyaqhebeza, kuba sengathi ngifuna i-attention. Ngithi angikwazi ukuma, ngicela ningingenise phambili. Ngithi ngeke ungibone vele, ngeke ungiboneke nje namanje ukuthi anginayo imilenze. Hayi, babeyibona nje ukuthi ngesikhathi ngase ngikwazi ukuhamba ngenduku eyodwa. Yes, so babona nje usisi kusho ukuthi unyelile, ufuna i-attention. Ngaze ngathi no, yazi angikwazi ukusimela isimo, ngase ngithatha i-risk, ngathi uNkulunkulu owangithwala emgwaqeni namanje uzoqhubeka ungithwale. Ngathatha i-risk ke manje, ngayofunda ke i-driving. Oh, usufuna ukushayela ke? Sengifunda ukushayela, ngoba phela manje ngiyabona ukuthi ngizofela ematekisini, ngizobulawa abantu bengidudula. Nakhona futhi ngake ngawe emakethe ngisetekisini, ngangiphuma eWentworth, kade ngiyokala imilenze. Ngingakayifaki. Ngabona ukuthi nje la kusho ukuthi ngizophelela emgwaqeni ke. Ngathatha ngaba i-risk taker ke. Kubalulekile ukuthi empilweni ube i-risk taker. Don't sit back uthi eyi vele abantu bazosi-understand. Wena kanti ubani, ithini into? Angithi usamukelile isimo. Bona-ke phela ekwamukeleni ukuthi ngihamba nobani. Ngahamba-ke ngofuna i-driving school, sengise-Reserve Bank lapho. Ngafuna i-driving school, ngayithola i-driving school, bafika nemoto i-manual, ngathi ngiyazama, yangehlula. Ngakusasa beza ne-automatic. Ngafunda-ke, ngayithola i-license. Nga-drive-ke from there kuze kube manje. Ngihambela nje futhi nge-automatic, hhayi nama hand controls, angehlula ama hand controls. Ngiyayidrive nje, uyibona nje le 4x4 Legend 50, ngiyakwazi ukuyidrive, ngithi kalakata nje. Noma Nemilenze yami le. Kanokusho. Kanokusho. Ngiyakuchazela nje. Ngichazela nje lokhuza. Hawu, ngani ngiyakuchazela. Hawu, lokhuza manje. Nathi nje uBM ubaba ke. Ngibona i-BM le. Ne BM ngiyayishayela, anginankinga, zonke ziyafana. Ninolokhuza. Lalela ke. Angithi ke ohambweni ngize ngiyithengeke imoto. Uyithengela wena, uthengela ulokhuza? Ulokhuza akekho la. Akakabi khona. Ulokhuzana akekho. Ngithenga imoto phela, ngithi ngibalekela amatekisi. Amatekisi namabhasi, Namabhasi, nesitimela. Nesitimela. Hayi, ngihambe ke, ngidrive ke. Hayi, ngiyithola ilayisensi, ngingene emgwaqeni. Ubhuti wami, imoto yami yokuqala kakuHonda, ukhona ubhuti wami ohlala eJoburg, angifunela imoto, angilethele yona. Imoto yami yokuqala ngihambe ngayo. Ngathi nje ngisahamba khona komunye umfowethu wayengisiza enzela ukuthi ngijwayele emgwaqeni. Mhlawumbe yena uzodrive ekuseni, sishintshane noma drive ntambama. Ngihambeke sithe nje imoto, I think yayingakaliqedi isonto leyo iHonda leyo. Ngivele ngishawe i-truck la kaSpar, ku-driver mina esekuseni. Truck la kaSpar lizongishala ngemuva. Malingishaya laze lazobhreka ngami indawo ende. Lazobhreka ngami la esengime khona. Awu, yini, kwenze njani na? In such a way ukuthi bagcina bengidelela labo bantu. Wangalibona iphutha udriver, wayisukela futhi wayihambela. Okay. Ngithi ke into yayithi yeka ke manje ngoba shuthi lento ngeke iyenzeke. Ngathi we, angisayeki ngoba sengiqalile, ngizoqhubeka. Ngaqhubeka, ngaqhubeka, ya, ngayikhandisa imoto, ya, ngaqhubeka ngemoto, ngaqhubeka ngayithengela, ngathola amandla, ngaphinde ngaqhubeka ngayithengela imoto yami ke. Imoto yami yokuqala uCorolla lo mengale osugugile. Yes, so ngahamba ke, angihambi ngedwa. Ngiyamuzwa uNkulunkulu, nginemibuzo yokuthi uNkulunkulu ukhona yini, into enjena engenzeka. uNkulunkulu, mina nje bengakaze ngiyifunde imoto, kodwa amandla, Nkosi, ngiyawadinga ukuthi ungithwale ngiye emgwaqeni, ngoba phela nganguqueen la kufiance nje. Mina ngangazi ukuthi uzofika emsebenzini, kuyukuthi ungena nini, afika ngihlangabeze emsebenzini, ngingena emotweni ngiyoqathazwa ekhaya. Mangiyifunda imoto, imilenze ayisekho, angazi noma kuzokwenzeka noma kuzokwenzeka, kodwa ke ngihambe ke ngemoto, ngihambe, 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 ngilokhu ngithe, uNkulunkulu, wena othwala umuntu, ngoba uthe uyabathwala abantu, uzongithwala. Ngizwe nje futhi, hayi, ngize ngijwayele, ngibone ukuthi hayi, impilo. Abanye ke engangisebenza nabo ngalesi sikhathi nabanye esasikhonza nabo bengafuni ukugibela imoto yami, bethi abahambi ngemoto eshayelwa umuntu ongenayo imilenze. Oh, usuyi isici sabo. Sengiyigama lami uLondiwe ongenayo imilenze. Ha, angiseyona uLondiwe wasakakaZulu ebugagwini, senguLondiwe ongenayo imilenze. Angeke sigibele thina imoto yomuntu ongenayo imilenze, mase silimaza ngemoto ke. Ngidrive from 2003, 2002 ngithola i-license yami, kuze kube manje angikaze ngiyenze ingozi emgwaqeni. Iyodwa into engayishayisa, inkawu, ngoba nayo ngathi ngishaya ihuthi, angafuni inkawu ukusuka emgwaqeni. Ngiyabona phela khona iy'moto ezile. Iyodwa-ke nje into engayishayisa kuze kube manje, inkawu kuphela qha. Fast forward, sihlangana nini nolokhuza? Ngike ngibona ulokhuza. Ulokuzana-ke angihambe nami kuNkulunkulu kuze kufike la-ke ngihlangana no-brothers. Mangihlangana no-brothers, athi u-brothers, hawu, uyabona-ke, 1 2 1 2. Bese ngiyasichaza isimo sami ku-brothers. Hhayi. Ungichazela nje from the onset, engaze nje. Day one, angaze nje elokhu eqhubeka eba ngokushisa okungenasidingo, ngoba lento ayibonayo, ubona umuntu yena ophethe induku vele. Kodwa futhi manje akazi ukuthi njengoba eyiphethe nje kwenzekeni. Qhubekani lapha. Bese ngiyamchaza ethi yabona njengoba nginje, nginje kahle kahle. Angazi ukuthi leya magazine yaqhamuka kuphi eyayinomuntu wayesesimeni esinjengami. Ngithi mina, hawu, uyazi ukuthini, lento engifuna ukuchazela yona nansi la. Ngimchazele, ngithi yini lo ichaza, ngithi mina yabona lo muntu lo nje njengoba engenayo imilenze, nami nginjalo ke. Ngalami ngichazeka udaba lwami, kwenzakalani. Hayi, kusho ukuthi kuyena akuthathe lokho akubeke eceleni, ebese ke yena kathi ene uyangithanda ke. Ngithi mina, we dade, usho kobudlala. Hayi ke, kufike lapho ke, kuhambe lihambe uhambo lwethu ke, aze angethuleke emndenini wakhe. Angithule emndenini kumama, ubaba akasekho khona, umama angethuli. Ngiyasaba nami kuya kulo muzi kuyothula intombazane engenayo imilenze. Ngenhlanhla uNkulunkulu, umama ke angamukele. Waqala ngithula kumamncane wakhe, kwase kufika lathi umamncane ke, mase sihamba nomamncane usongethula kumama. Hayi, bangamukeleke, ngaphila ke nabo kuze kube manje. 2004 ke ngangena emshadweni. Kushada ini into engenayo imilenze? Ngiyingane ngizalelwe eLuthela. Zonke lezi zinto ngihlela ngisonto eLuthela. Mase kuzofika umshado bese ngiphakamisa isandla. Ngithatha igxathu eliya phambili lokubonga uNkulunkulu ngoba ngangithi uNkulunkulu ikhona into engenayo imilenze engashada. Bese ngiyaqala ngiyangamukela uNkulunkulu. 2004 uJuly 3 2005 bese kuphuma usisi lo kade neka iwashing. Inkosazana yami ke yasemshadweni. Ngifike la ngishade ngo 2004 July 2005 uNkulunkulu sezosibusisa ngendodakazi inkosazana. Hawu, ngiphakamisa isandla. uNkulunkulu ukhona yini umuntu onjengami ongazali ingane? Nakhona lowo mntwana mzazane ngizombeletha ubaba ngalesikhathi wayesebenzela eRichards Bay. Imina loya ngizwe ukuthi hayi khona okungahambi kahle, wayengitholela umuntu ozongisiza ke. So ngize ngivele ngizwe ukuthi akuhle vele ngithathe imoto ngijime ngesibhedlela eEddington. Angifune driver, mangifike eEddington bathi uyabele uyateta manje. Ngifike ngitete, ngamteta ngo8 months. Ngafika eEddington ngiye esibhedlela la eManteshcom ngiyidrivela mina. Yaphuma ke inkosazana yami. Ngendlela ekunesibindi ngayo. Nangendlela engamukela ngayo. Nangendlela ngangifuna ukuphila impilo independent, angifuni ukusekelwa umuntu, angifuni umuntu ozongisiza, ngisize ngoba sengehlulekile. Awufuni ukudabukela? Hayi, ungayidabukela wena, hayi mina, mina oyidabukela wena kuqala, hayi mina. Mina nje angidabukisi. Sihlangana ke nolokhuzana uNkulunkulu ke asiphe abantwana size sishadeke. 2005 ngithola inkosazana yami uLungelo. 2008 ngithole uboy ke uLastborn ke lo umnqobi wezizwe. Tshela abantu ubani lesikhuluma naye. Sigcina sivele sahlala odabeni ubani lesikhuluma naye. uLondiwe uThembelihle. Yes. Umagcina kaGebusi engudwini eshowe. Yes. Emzini bakithi ke imizi yapha ngakithi ibizwa ngamagama. Isebugagwini kwashayinja. Ngizalwa ke umntwana uGebusi benondlunkulu uMasibiya khona lapha nengudwini. Bangibiza ke ngoLondiwe, sengingashada ke njengoba ngishilo nguLondiwe Mchunu. Ngingumntwana ke kaNkuluNkulu. Yes. Lento ke yokungabi namlenze ayingenzanga ke ukuthi ngihlale phansi. Ngingumlimi. I am a farmer. Ngoba ngiwafunile amathuba, ngiwafunile amathuba. Kufike la ene ngibeka phansi isigqoko sengika Transnet, sengisebenza ka Transnet. Kwasho ukuthi ke i-timing shuthi ayihambanga kahle kanti sekuqala into ye COVID. Ngaqala ke ngathenga itunnel, ngenza i-hydroponic tunnel, ngazenza i-tunnel farming, ngatshala khona ekhaya engodwini. Namanje ke ngiyaqhubeka ngithole i-opportunity yokwenza i-turmeric farming. Basithembisa ke i-off take agreement esiyitholile eyase UK. Njengoba ukhuluma ke ukhuluma ngomlimi ongenayo imilenze. Okunye kakuhambanga kahle kwenye i-farming esasiyenza i-worm farming, kodwa ke asiyibeke ethala sithi masihluleka la bese siyayeka. Njengoba ku September ke nje siqalile sifaka i-turmeric farming. So I'm a turmeric farmer, I am an entrepreneur. Angiyibeki ke phansi. Ngingumntwana kaNkuluNkulu, ngishumayela uNkulunkulu ohamba nomuntu emsize emlekelela. Ohambeni lwami ngilokhu ngibabaza uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ukube wawungekho ngabe ngihleli kuphi, ngabe ngingubani. Ngimbonge umndeni wami wasemzini wangamukela kuze kube manje. Umndeni wami wakithi kwaZulu wangamukela ukuze impilo yami ikwazi ukuma kuze kube manje. So nje ngifisa ukusho ukuthi nje emakhaya awungafiki umyalezo, ayingafiki izikhwama. Angazi noma futhi anginayo isho noma izafika nizikhwama zami ngoba ngikaze ngizwe into engayizwa nje ukuthi imali ayitholakalanga, neyatholakala ngathi yayingasaphelele yasala emgwaqeni ukuthi athathwe ubani ke kubantu angazi. Kodwa nje Transport Month ngifisa ukusho ukuthi asiyibambeni iqina, sohlonipha umgwaqo nespeed esihamba ngaso nezinsiza lezi ezisizayo ukubeka ukuthi khona okonakele ngaphambi kwakho, senze sure ukuthi zikhona emotweni ngoba mhlawumbe kube yayikhona sasoyibonela ikude sikwazi ukuyigwema. Yes, but nje all in all ngifuna ukusho ukuthi ukukhubazeka Mase kukuficile awuyikhona wena, wena uwena. Shiya ukukhubazeka phansi ubone ukuthi ngingaya kanjani phambili. Ngingu MC wayo yonke uhlobo lwento, kodwa ke inhlobo eziningi emshadweni ngiyabo MC. Anginankinga futhi. Enkanzweni engikhonza kuyona baningi kakhulu abazalwane. Sesibe sesibe ne nama conference mhlawumbe azothola ukuthi sinabantu aba more than 10,000, nakhona I can stand ngibe u-MC. Ayingikhathazi futhi mase ngigida ebukhoneni bukaNkuluNkulu ngiyakhohlwa ukuthi konje imilenze ayikho. Ngizwa ntambama mase ngilala ukuthi amathambo yebo, kodwa nje ya. Mathambo kaHezekiya, abantu bayafuna phela ukuthi uzoba MCela, bayafuna abantu uzoba motivatela, bayafuna abantu uzokhuluma nabo ngezokuphepha emgwaqweni. Utholakala kanjani? Ifoni yakhe iyakwazi ukuphuma unjani? Iyakwazi ifoni yami ukuphuma ukuzobalekelela abantu. Ngike ngabalekelela kakhulu abantu ekutheni mawusulimele usesesibhedlela ungakaphumi, ngenza ama hospital visits ukuzomsiza ukuthi nakhu nami ngikhona nginje, ngidlule la, ngimelekelele kuleso simo nemindeni yabo, ngoba imindeni sometimes eminye iyahluleka ukubamukela abantu, bayivele bayizwele ukuthi lo muntu usezoba umthwalo. So ke sikufundisa ukuthi ene yiba independent usela esibhedlela, ungalokhu usukunyiswa ugezwa la, zigeza. Bese sithi futhi nasemakhaya asivule phela, ngithi mina ngangiphuma ku four room wakaMashu, ne toilet lisemnyango, bese kuthi ene asizame indlela ukuthi silungisa kanjani ukuthi ngikwazi ukujika jika endlini ku four room, senze lawo lokhuze maphasi, indawo zokuhamba i-wheelchair. Yes, nasekamerweni ngikwazi ukungena, nendlela engisa e-bathroom negceke, sikwenze konke lokho, nesimo se-wheelchair siyakwenza lokho. Bese ke okunye ke futhi esikwenzayo, ngoba angithi manje sengifola kwi-disability sector, sekufanele manje siyixoxe nomuntu okhubazekile, ovele ekhubazekile nolimale manje, ukuthi akayifunde lento ukuthi ngikhubazekile kodwa angizimele. Ngiyatholakala ke ngoba ngize ngavula i-NPO yabantu abakhubazekile. Kahle kahle ngangifuna ukuyi-limit kuba abantu abalahlekelwe izitho zemzimba. Yangehlula ukuthi ngoba ngiphila emphakathini wabantu ekhona lonke lokuhlobo lomuntu lokukhubazeka, ndi abanye ke nongala babonakala ukuthi bakhubazekile, kanti ene mangiqala kusekhona uLinda Sibiya emsakazweni Ukhozi, my first motivation kwa ukuthi and i response eyabakhulu kakhulu abantu aba emotionally disabled than physically disabled, which means lento yokuthi wena uyahamba ufaka iqhox ayisho ukuthi uphelele, awukhubazekile, ukhubazekile. Njengoba ngithi baphendula ababa baningi abangakhubazekile physically, physically kodwa emotional ungazobona umuntu esethatha intambo ehenga, uthola ukuthi ene nomphathi wakhe emsebenzini akasitholi isizathu sokuthi yindaba efeyila ukuperforma emsebenzini, kanti lo muntu ulimele, ziningi izinto ezimlimazile engqondweni in such a way ukuthi manje yonke into kuyena ihlangahlangene. Lo muntu ugcina ke manje ngisho umzimba wakhe ungasafunction ngendlela okufanele ifunction ngayo, limele ingqondo. Lowo muntu ngesikhathi elimala ingqondo uyangena la emkhakheni wethu wabakhubazekile, sibalekeleleke nalabo aba emotionally disabled no physically disabled. Siyatholakala ke, inamba yami iyaphuma. Angazi kunongalo ukuthi ukuthini mina. Ngifuna uyisho. Inamba yami, ngicela ukushiya le esengisebenza ngayo, 062 207 4973. Ngiyiphinde, 062 207 4973. Iyona ke inamba ke abangangithola kuyona. Siyahamba ke siyolekelela abantu njengoba kuyi transport month, sibone ukuthi senze ukuxwayisa emgwaqeni ukuthi akufike umuntu, hayi message, akungafiki imessage, ngoba iyafika imessage. Sigwema kanjani ke? Sibe sixoxa ngalezo zinto ezinjalo. Thank you. Ngibonga kakhulu, Africa my continent. Umyalezo uthini? Akufike wena ekhaya, hayi message neyikhwama. Hayi, thank you. Thank you.